uKluyts wadlwengulwa wabulawa ngenyanga edlule ezivocavoca epaki eSandton. Umsolwa eziphendulela enkantolo uliphikile icala athweswe lona, kodwa-ke uvumile ukuthi wasibona isidumbu sakhe sigoqwe ngengubo eseshonile eyidlulela ngendlela ekuseni. So when I got there, I first kicked it with my foot, and then I felt that there's weight to it. So then that's when I proceeded to now remove the rag, and because there was no response, so I removed the rag, and then I tipped the person. So I saw someone laying with their side, but then they were facing the other direction. Uthi emva kwalokho wabaleka ngenxa yokwethuka, kodwa-ke wayazi ukuthi uyidonsela amanzi ngomsele. I had this feeling after running away and stuff. Okay, I know I did throw away the clothes, but then I had the feeling that it's gonna come back to me at some point. Uveze nokuthi amaphoyisa amshaya emphoqa ukuthi avume leli cala. Kusenjalo inkantolo ephakeme yasePitoli isihlehlisele umhla ka-25 kuMasingana isicelo esiphuthumayo sikangqongqoshe wezezisebenzi nokuqashwa kwazo uThulasinxesi sokuthi kuhoxiswe inkontileka yenkampani ithuja Capital ka-5 billion amarandi ethinta umshwalense wongasebenzi i-UIF. Unxesi ufuna nokuthi inkantolo iyalele i-CEO yasethuja Holdings umthunzi Mdwaba ukuthi iyeke ukwenza insolo zenkohlakalo ngaye mayelana naleli thenda. Umnyango wezezisebenzi kanye nabe-UIF basemukele isinqumo sokuhlehliswa kwecala. All the parties involved agreed that on the 5th of January the exchange of further papers would take place, and the matter has been set down for hearing on the 25th of January. Ithimba labameli bakanxesi haleneme ngemizamo yokuthulisa ikhasimende labo ngeinsolo zokuthi kunongqongqoshe abathathu abathatha intshontsho ukuze inkampani yakhe inikwe lo 5 billion wethenda. Ngokusho kukaHanare, uMdwaba uzimisele ukuhoxisa amazwi akhe uma ungqongqoshe wezezisebenzi naye ezoyeka ukumkhuluma kabi emphakathini. We either have this gag order going two ways, meaning everyone is gagged on talking about the case, or we don't have it at all. Kusenjalo inkantolo ephakeme yasePitoli ilalele isicelo esiphuthumayo esifakwe isiboshwa esidonsa udilika jele nesimangalela ungqongqoshe wezobulungiswa ngokwephula umyalelo wokuthi sinikezwe ushwele. Lesi siboshwa sathola incwadi ezintathu ezigunyaza ukuthi sesikulungele ukukhishwa ngoshwele, kodwa-ke sithi ungqongqoshe akagqizi iqakala lokhu. Manje-ke lesi siboshwa sifuna ukuthi aboshwe ngokwehluleka ukuhambisana nomyalelo wenkantolo.